liqolo singakophanti hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa Shorot. Sure mfethu. Ya, awusho. Yenzile kule research ekuthiwa senze. Research. Hayi mina ngiyenzanga ke le nto le. Oh, Ya, manje uyenzile? ngiyenzanga namfethu. Kwangcono mfethu sinayo kule nto le. Sinawe. Unami kanjani ngoba phela mina ngiyayazi le nto leyo ingakho ngingayiseshanga. Hayibo. Uyazela phela mina ngoba ngikhumbula seyifunda le nto le. Ya, vele mfethu sikazi sifunde ngayo le nto. Futhi noma ngabe sesafunda ngayo, vele wena ngabe usuyikhohliwe. Hayibo. Wazi ngani? Mhlawumbe ngabe ngisayikhumbula nje. Webhatata. Uzosindela ukuthi nje sikaze sifunde ngayo. Imali mfethu ngoba the wena uyazi omncane ngicongitshela phela nami ukuze mase ngibuza sengingadunyelwe. Hawu. Kanti mfethu uyazi nina le movie kuthiwa Sarafina? Sarafina. Yakudala? Yona. Iyona ke lento yenziwa mhla 16 June. We mina mfethu ngisakhumula nokuthi wawenzalani phela isindala leya movie le. Mfethu, ila khona abafundi babalela imfundo nakubeze bebulawa amabhunu ndoda hawu. Kanti usho lawo maxoki lawo. Hawu. Pho indaba uthi amaxoki. Babelelelani ngempela imfundo? Abaphapha nje laba bantu laba. Hawu mtshita. Befuna sifunde kahle nje mfethu. Sifunde kahle. Becele uba ukuphapha nje lento abayenza. Hawu lumtshita. Kunje usifuna isikole wena. Abanginyanyisa nje mina laba bantu. Hayibo. Sawona sai. Khamba kanjani? Hamba kahle sawunjani? Hayi ngiyaphila. Ya. Waqqa kahle bona namhlanje se. Awu phela mina uyazi ngiyabonga kodwa mntanami ngiyabonga. Hawu manje sayindaba ugqoka imfomo yengane zesikole namhlanje. Hawu umhla 16 June nje namhlanje. Manje mako 16 June niqoka kanje nani? Hawu ubona ngani last year? Oh, ngabona se. Bengisayibuza nje ukuthi indaba ngigqoka imfomo. Yabona wena mntanami sigqoka kanje ngenxa ukuthi sikhumbula abafundi abashona belela imfundo le. Linithola mahala nina manje. Oh, sengiyabona ke manje se. Bengisadidekile ukuthi wenzakalani. Hayi kunjalo impela. Ya, uba nesoluhle se. Sure. umuzi wobabamkhulu uphendula umathangi ubukisa ngami Hawe shusha. Sho hamba kanjani? Angiright wena. Hayi moja mfethu. Ungisiza phela mfethu. Kusize ngani manje? Ngalento ye research mfethu. Yazi ngiresearchile lapha ekhaya mfethu. Manje ngiunderstand mfethu ingakho ngibuza wena. Hayibo. Understand kanjani manje? Uthi ukhulunywa ngani mfethu? Imali. Understand usikhulunywa ngani noma isingisi esikuhlulayo? Inaso uthi siyinkinga mfethu. Mfethu. Mama ngiqala phansi ngichaza into ende kanje. Awushushu mfethu zama ungenza ibe mfishane. Mfethu, yazi kodwa khona into ebengifuna ukuyoba busy ngayo lapha eklasini. Awushushu ngiyakucela mfethu ungisiza mfethu. Hayibo mfethu, yini into le ndaba ngeke ngikwazi ukwenza ibe mfishane mina baba. Okay. Abafundi badutshulwa mfethu. Ha, badutshulwa uba Amabhunu. bebe badubulelana. Mfethu, ngitshelile kodwa nathi le ndaba yende mfethu. Manje sekumele ngichaze naloko. Awushushu mfethu ngiyakucela mfethu. Yabo nje ukuthi badutshulwa amabhunu mfethu ngiyafana nomuntu ongazi lutho mfethu ngoba ngazi ukuthi babedubulelana. Hawu lo mjida lo. Mfethu, bungabungani vele wena uSarafina ngoba yonke into engibuza yona ikhona. USarafina move manje lo freedom is coming tomorrow. Ya, yena mfethu. Ha. Kanti ngomhla 16 June kwenzeka le nto. Ya, kwakwenzeka yona mfethu. Ha. Phela uSarafina ngazi njengoba ngizazi. Mfethu ngiyabonga mfethu ngiyabonga. All right, mfethu, sure. Sure mfethu azingisize kakhulu mfethu. Yebo. Wenyusi mfethu. Othi shabaqhoma imfomo nje namhlanje mfethu indaba. Nami angazi fana ngisadidekile nje. Yebo mfethu. Yazi phela mfethu nangale nkathi le ngwele umgaqo mfethu ngibona ukuthi shabase Hamilton mfethu nabasesibu beqhoma imfomo mfethu. Shuthi ngabe iplan yabo le?
Oh ya, mhlawumbe iplan yabo mfethu umuthi ubona abaseHamilton abasesibusisiwe bagqoka ama-uniform. Hayi, shuthi iplan yabo ngempela mfethu le yazi. Ya mfethu. Kodwa mina mfethu iyangibhora le plan yabo mfethu. Ayingichazi nje mfethu. Yazi mfethu, kwangathi usho mina mfethu, kwangathi usho mina mfethu. Yabo nje le nto le angani noma mhlawumbe sekwenziwe ukuthi mfethu ngoba mhlawumbe sekuyangicika nokugqoka iy'nifomu mfethu, kodwa ayingeke mfethu, ayingichazi nje mina le nto leya. Ya kona uqinisile mfethu sekuyacika ukugqoka i-uniform mfethu. Kodwa akayikho indlela esingenza ngayo mfethu siphoqwa isimo. Hayibo, akukho esiphoqayo la nyosi mfethu. Yabo thina isimo sasiphoqa ngaso sikhathi lesa sisebancane mfethu. Manje sesisenzela thina ngokuthanda kwethu. Hawu mfethu, namanje siyaphoqa isimo mfethu. Phela sikwazi ukuthi sivesane siyeke isikole nje singenawo matric. Soba yini empilweni? Soba yini? Nyosi mfethu uba nothi mehlulwe isikole mfethu ngesisibe yilutho empilweni. Othisha mfethu. Kuthiwa imfundo mfethu isikhiye sempumelelo. Kwasho bani? Hayi bonyosi mfethu, lento le sengayikhuluma nje nawe uqalene mfethu angani noma mhlawumbe awuzwani la mfethu. Hawu, othisha mfethu vele bona kufanele mfethu ukuthi bakhulume kanje ngoba bona baphumelela ngayo mfethu imfundo mfethu. Hawu, mina ngazi abantu abaningi ngayo mfethu mina abaphumelela abanemizi manje mfethu, kodwa abangenawo matric. Oba lapho. Mhlawumbe banabo nje wena ongazi. Hayi abanawo mfethu. Nawu nje nomkhulu wamakhelwane mfethu, uphelele unayo yonke into unomuzi, kodwa mfethu uhlale ecela mina ukuthi ngimfake airtime. Hayi mhlawumbe wenziwe ukuthi usemdala ingakho nje ecela wona ukuthi umfakele airtime senenkinga yamehlo. Hayi akazi lutho nje lo wamkhulu lo mfethu. Mina nenkinga yamehlo pho akafake ngane ibuzo amehlo mfethu. Angithi yabothi akazi lutho. Hayi angazi ke mina mfethu wena omazi mfethu. Muthi akazi lutho ngeke ngize ikuphikise mina. Ya, ungangiphikisi vele nyosi mfethu. Akuyona yonke imisebenzi mfethu edinga ukuthi sibe no matric mfethu. Nakho nje noba bashijumbane mfethu. Hawu usebenza ema-truckini laphana mfethu. Ngeke uzungitshele ukuthi ema-truckini idinga no matric. Mhlawumbe uyadingakala mfethu. Yazo sikhova mfethu mina ngineyinkolelo zokuthi mfethu noma ungeke uzukusiza umatric mfethu kodwa kuyadingakala ukuthi ube nawo just in case mfethu ngoba sazi ukuthi impilo izosibeka kaphi. Hayi, kumele ube nawo wena wedwa mfethu. Abo mina mengafela kulonyalo, ngasiyeka isikole baba noma ungangizonda mina mfethu. Hawu uzokuzondelana. Uzokuzondela ukuthi ubulala ikusasa lakho. Hayi mina ngeke ngizondele leyo nto mfethu. Kanti ke mfana wami angilibulali ke mfana wami. Ngizakwenza security lapha, mfethu ngibe right here. Hayi kulungile mfethu ngiyakuzwa mfethu. Konke okwenza uzenzela wena. Kuthiwa indoda nendoda iphiliswa izinqumo zayo. Ya, injongo obusho nje mfethu. Sogcina ngomjalo Qale wenze lokho ngithembisa kona Sogcina ngomjalo Celo kalungenza umama ekhaya Sho mfethu. Sure. Hamba kanjani? Aku right lapho. Hayi hamba kahle mfethu. Sure. Manje usho uyenza research? Ya mfethu ngiyenzile. Awu wow, hamba rodo. Yazi bengilindele ukuthi uzothi uyenzanga. Hayibo. Kulindele ukuthi ngizothi angiyenzanga. Ya, endiyakufanela ke lokho. Hayi ushobileke embulazi. And ngishobe ngempela mfethu. Manje usho ukutholeni lapha kuthiweni nje. Oh, ngithole ukuthi khona abafundi abafa belela amalungelo ethu ukuthi sifunde kahle. Awuhamba road. Yabona manje usuyangena emqini. Uma ngasubamba nje mfethu singakude kabi nawe. Hayi khulekwa manje nje sengiyibambile. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho mfethu. Yazini futhi asasixoxa ngayo lento le ukuze uzothola information eningi. Mfethu, shushu siyanje lento le masixoxa ngayo iphi information esoyithola. Hawu mfethu, phela like uzothola enye information kumina nami ngithola enye kuwena bengayazi. Okay, anginankinga mfethu. Imali manje siqhubeke ngisacela ukubuza uphukile nshushu. Hayibo, ngiphukile kanjani manje? Hawu like kanje mfethu. Hayi bozo ngibhedela wena. Indaba usho kanjani? Mfethu ngikuzona kahle kubiza ngombulazi. Ungasho ngoluze nje utshengisanga kuba nenkinga. Hawu, kanti kunani ngibiza ambulazo? Hayibo. Angingalutho nje kuwena ngibuza ngomvulazi. Akunankinga. And angiboni into wrong lapho. Hayibo. Angiyele mjithi uphukile ngeke ayibo. Hayibo, lutho ndoda. Kanti kunani ngibiza ambulazo? Hayibo lo mjithi usinginani? Ndoda. Kanti awazi indlela amajithi ajolayo ku-TikTok. Lo munye ethi mesinto omunye athi yini bulazi. Hawu. Azongijwayela kabi wena. Yazi mina sengisudlalela yona leli qembu. Hayi lutho mfethu. Ukuthi indlela esho ngayo ingenze ngaphuza ukubamba. Yazini futhi asidlule lento le mfethu asixoxe nge-research. Okay mfethu qala ke. Ya mfethu. So ngo-1976 mfethu kwakukhona impi phakathi kwamabhunu nabafundi besikole babelela ukuthi singafundi isibhunu ezikoleni.
Inyosi mfethu. Sishaphi South Africa? Hawu. Zishaphi ngani manje? Sengisho mfethu ngabe uthisha bagqoke uniform mfethu. Angazi namfana. Kodwa ngicabanga ukuthi bonke othisha bayigqokile uniform. Ma. Othisha kuphela? Ya othisha kuphela. Ayingeke ndoda. Abantu wama yangithisha kodwa nawe ugqoke uniform. Hawu. Uyini? Ish, yangazi ndoda. Kodwa akayengithisha. Hayi, nami angazi mfethu. Mina bengitsho ukuthi bonke othisha bagqoke uniform ngoba phela noSikhova ungitshela ukuthi ubona abaseHamilton nalabo basesibusisiwe begqoke uniform. Ngicabanga ukuthi othisha kuphela. Mhlawumbe zonke isebenza igqoke uniform. Hayi, awubuza uSikhukhula mhlawumbe uyazi yena. Okay mfethu. Sho Sikhukhula. Sure. Awazi mfethu namhlanje indaba othisha bagqoke uniform. Ingomhla 16 June. Hawu. Ngomhla 16 June. Kusho ukuthi abagqoke uniform. Hawu ngobani? Hawu. Sicutha mfethu. Kuthiwa si-research lemampahla. Imaqalo ne-research. I-research yami leyo manje. Hawu kanti utheni useyizolo ndoda ngoba phela uthe si-research lempahla emakhaya. Hayi mina mfana ngimzwanga. Hawu sicutha ethi umzwangu use. Imaqalo yamazi ekuthaphisa sini. Hayo. Uba manje lo. Hayi usicutha mfethu. Inizophela usenina. Afu Sikhukhula ngicela ungitshela mfethu. Hayi bafethu awumazi ngempela ekuthaphisa sini. Ayilutho mfana. Hayibo. Umuntu lo Hector Peterson ngoba phela mina ngazi ukuthi network. Hayibo, inetwork kanjani? MTN phela iwona obhala uHector Peterson igameni lawo. Hayibo. Oh, mhlawumbe ngoba izinsuku zakhe. Hawu. Insuku zakhe kanjani manje? Hawu nawazi. Hawu bafethu, namhla mhla 16 June, usuku washona ngalo umfundo oyilelo ukuthi singayifundi Afrikaans. Sanibona abantu bami. Yes. Ninjani? Siyaphila. Okay. Ngiyathemba abantu abamanithuki manje ngibona ngigqoke kanje nemahlamani sibona sigqoke kanje uniform. Angisenitsheliwe vese kwenzakalani? Yes. Okay. Manje mhlawumbe ngikhuluma into engize ngayo lana. Bengicela mhlawumbe ukuthi sigobise amakhanda phansi. Sihloniphe abantwana abancane abashile kulesikhathi samanje nabashiya ngalesa sikhathi lesa sobandlululo belele imfundo yethu. So ngicela sibheke phansi amakhanda 30 seconds. Ngiyabonga abantu abami. Angithi niyazi ukuthi kukhona abantwana noma abafundi bakudala abalwa belule ukuthi nikwazi ukufunda kahle. Ngiyakwazi lokho. Yes. Okay. Kukhona abafundi ke abahlangana ababimbumba balwa belule ukuthi nifunde kahle nithola imfundo yamahhala nokuthi ningafundi ngesibhunu. Yabo ngoba kudala ithi ifunde eziningi sayifundwa ngesibhunu. Kodwa leyo thinyaka yazange sikufice lokho njengoba nami ngingakuficanga ngoba kona abafundi abalwa phambilini. Okay. Bahlangana abafundi labo benza into ethiwa imarch. Niyazi into enjani into ethiwa imarch? Mhlawumbe into ukuthi baphatha amabhodi batoyitoyi niyazi into kanjalo. Yes. Seke nayibona ngezi? Yes. Nayibona ku TV. Kwenziwa ubani lokho? Ungizwe umchunu nophala umthathu se. Oh hayi yona impela. Okay, manje zikhona ingoma enzazi vamsa ukucula kuma match mhlawumbe kanjalo. Ithi se abuko ubulungiswa kulezenzo zakho emcabanisi. Right lo ngoma. Okay bantu abami yazi ngifisani asicule kancane lo ngoma lengicule phezulu. Ithi ingoma ulamla kanjani ngoba uvuna amanga. Yes.
Yabuko ubulungiswa kezenzo zakho wemxabanisi. Uyayithi ngoba? Mina ngizothi mina ulamla kanjani? Yes. Okay, asambeni. Ulamla kanjani? Ufuna manga. Abukho ubulungiswa nezenzo zakho wemxabanisi. Ulamla kanjani? Ufuna manga. Abukho ubulungiswa nezenzo zakho wemxabanisi. Ulamla kanjani? Yebo Sikhova mfethu. Usuzwile ukuthi kunengqola esingayazi thina. Ingqondo esingayazi thina. Uba leyo ngqondo leyo. uHector Peterson. Hector Peterson. Hayibo. Uba leyo ngqondo leyo. Le kade ishow selana le ethi yayilwela imfundo baze bayithuma uphuthu. We kanti usho lowo muntu loyo sazi umbize ngengqwele mfethu. Hayi wena shithi phela wena uyazi ingqwele wena uhamba ungqolezisa nje wena mfethu. Azuthi ingqwele mfethu umuntu wayesilwela mfethelelo ukuthi sifunde thina mfethu. Mhlawumbe ngabe ngezwe mhlawumbe ukuthi uyelwele ukuthi singafundi baze bamthumela uphuthu nje ngokuthi afuni sifunde mfethu. Hawu kanti mfethu benza kahle nje vele bavida bamthuma uphuthu. Hayi boSikhova mfethu akushiyo kanjalo mfethu. Lo muntu waba yiqhawe la eSouth Africa mfethu. Hayi oba yiqhawe kuwena nje mfethu. Futhi mina ngiyamzonda nje mina mfethu. Ngaba ngigula namhlanje mfethu okube yena azange lokhane phaphe lokhelelwana nemfundo la. Hayi. Ngaxolisa mfethu Sikhova hayi. Ngihlulile singalwile mfethu hayi. Uma kombe. Uma mfethu, mawucabanga usayikhumbula lonto. Obvious bengiyakhohlwa mina ngine kanjani? Uma mfethu, bengayitshela ukuthi uSefethi izomcika i-challenge TikTok. And mfethu imcasulile. Kodwa uba nje Nkosi yami uzomceba eklasini. We baningi kakhulu nje baningi. Ayifane yabo lo uzomceba ngifaka isibhakela mina. Iwe ntombi ngikuthando